ngiyabonga enikhuluma naye umbali wakaHlophe okhona la eBergville emasipala woKhahlamba. Namhlanje usuku olukhulu sithe siyi-ofisi lezokuthuthukiswa kwamabhizinisi sathi asibize osomabhizinisi abancane ikakhulukazi abesifazane ngoba bagcina bengenalo ithuba lokuthi bakwazi ukuthi ba-empowerisheke. So sizoba empowerisha in collaboration with uSETFA. Sibabizele ama-stakeholders amaningi azobalekelela osukwini lethu la namhlanje. Uma ngingabala nje kafishane kukhona uSARS, kukhona u-ATIA, no-SETFA they will do their presentation ezolekelela osomabhizinisi. uSETFA wethu uhlukaniseka ngey'gaba ey'mbili, kukhona u-business development no-lending section, kukhona no-NYDA ngoba sikhumbula kahle ukuthi ke nabonke abantu abenza amabhizinisi, it's not that abantu abadala, sifuna ukuthi nalaba abancane bakhavarisheke because into yokuba usomabhizinisi ayithatha ukuthi fanele kuzoba ukuthi umdala. Sisiza ngisho nalaba abasha abangena emabhizinisini, sifisa ukubona edlondlobala ekhula sewumkhandlo woKhahlamba ngokuhlanganyela kanye ne-ofisi lakwa-LED elu-Local Economic Services. Kukhona ngisho no-Land Bank, kukhona no-Capitec Bank. Since sazi ukuthi uCapitec useqale ukuvula amabhizinisi ama-account osomabhizinisi abancane, so naye sithe akabe ingxenye abe uhla lethu lapho sizolekelela khona osomabhizinisi. Asifisi ukubona osomabhizinisi iy'mali zabo beyifihla phansi kwemicamelo, but sifuna ukubona beyibhenka ukuze sibone ukuphuma nokungena kwey'mali zamabhizinisi abo. Saphinde futhi saletha no-Department of Labour, saphinde saba no-Sanlam ukuzo-assista abosomabhizinisi bethu. Saphinde saletha no-IEC. Sokhumbula ukuthi njengamanje kulo nyaka sibhekene ngisho okhethweni, so uma sibheke okhethweni abantu bayadinga ukufundiseka ngezinto zangokuvota. Singasho ukuthi ukuba nebhizinisi kuphela akudingi ukuthi kube khona ezinye izinto ezaziyo. So ingakho silethe zonke lezi iy'nhlaka ukuzolekelela osomabhizinisi bethu abancane basoKhahlamba ngoba siyabakhathalela siwuKhahlamba, siyabakhathalela siwu-LED office. Ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba. Ngithemba ukuthi-ke konke kuzohamba kahle njengoba sikhona la endaweni yase-Sport Complex namhlanje. Thank you very much.